So qhubeka ke phela ngaloyo plan yakho. Mina ngibhizi ngiyakubhekezelela ukuthi hayi no umuntu wami sizama impilo lana in sinengane mina nawe. Yeah. Ngifuna ukuthi ingane ihambe iye crash wena ulokhu ubhizi uthi wena awunayo imali wena uyenze leyo nto ukuthi ingane ihambe iye crash unemali yokuthi wena uhambe uyovela noma uyokwenzani. Set your priorities straight. Nale priority ngile yami engiyibekile ukuthi le izokwenza ukuthi le izokwenza ukuthi. Oh so ayikho le uyisavele ingane. Ayi mina ngeke ngisevele ingane ezothi 2 manje ukuthi esikoleni akho ku 3000 rand umuntu nje oyofika alale crash aphinda avuke aphinda alala aphinda masalandwa laphana. Hayi ngeke wena ufuna ingane ye crash awufuni kodwa ngikhokhe. That's my priority phela. Your priority? Yeah, ukuthi ungilobole it's not a priority. Noma uyilethe kimi ingane mina ngihlale nayo. Tloga tlebe ke gafa tlebe ke tsore tloga ka ga e bereke. Mina ngilimela I don't want to lie to you. You broke my heart. Listen inhliziyo lephukile. Hayi ukuthi ngixolisela okunye kusaqhubeka azi ukuthi akujiki ukuthi ngiyakuthanda. Kona yonke le nto eyenzakala. I don't think someone tanda. Yeah. You don't think Ngiqhathanisa uthando nezinto engifuna ukuzenza mina. ayikho into enjalo. When the road feels too long and I'm lost in the night. Ungithanda kodwa ungakwazi ukuthi uvikele inhliziyo yami. Ungizwisa ubuhlungu intentionally. Yazi inkinga usuwa umuntu uphenduka ibhubesi. Uma uphenduka ibhubesi ngenga uyoyithini kodwa. Usungibiza ngebest mina. Ngoba nakho mina ke ngingavumelani nezinto azenzayo. Ngivumeleke mina ke mama ke. Ngenza izinto zami ngiyiqede. Isilonda sisophula ngendlela. Yini izinto zakho ufuna ukuzenza? Indaba umile futhi. Ngisajela eminyaka ngisashawuma. Awukwazi ukuthi uhlale nami lana sikhuluma bese wena uyasungitshela ukuthi uye eminyango uyoshaya umoya. Okay, uthi ngishaya umoya ngiphuza amanzi. Ngiphuza amanzi emnyango. Cela uhlale phansi. Uhlala phansi lona. Ngiyabona ukuthi uhlala phansi ukuyibonisa amandla nje angekho. Ngiyasibuza nje ukuthi uhlekani. Ngiyahleka ngoba I knew it. Into zakhe phela into kanje ke yayenzeka before. Uyayiphinda futhi. Into esixabanisayo mina nawe. Ngakutshela ukuthi mina ngisayifuna umuntu ukuthi ungihlanganisele abantu bakho. Lento leyo nje angiyithandi ukuthi njalo sibe in the same space because sogcina sijwayelana lana. Nanje sijwayelana nje bila nalwena. Anginankinga no-Amahle yazi okwenzekile ngesikhathi sihlangana futhi ngidlulile lapho. Mina ngempirelo hey kuyabhetha ashayisana sani kahle. How would you feel? You've been dating this person for 4 years. Bese athi kwena mama ngifuna ukuyokulobola. Umbuzo ukuthi okay lo nomunye omusha what are your intentions? Athi kwena hayi yena ngizomlobola next year. How? Kanjani manje? Ungena efonini uthola ukuthi yena nalentombi yakhe ebathandana for 5 months he's planning ukuthi uyovela kubo kodwa wena akakutshelile. Mina ngazi ukuthi umuntu uya ekhaya. Indaba kaTirelo akasiziphathi. Ngakhuluma naye. Ngiyabosho. Ngithi mina ngifuna ukuyokhokha kubo. Ngangithathe serious. Yabo lento echazayo. Yintsha kodwa. Awuyazi lento engichazayo. I took a decision yokuthi ngeke ngilo ngichazela abantu lento engiyenzayo. Enziwayo ngathatha ifoni ngafonela uma wakho. Ayikhulumela mina noma wakho.
No, my mother was not taking you serious. Yeah, manje yini olwisana nayo yana? Angithi you didn't see it fit enough ukuthi ungitshele Okay, ukuthi what are your plans. Fana nokuthi mina Yes. nami ngingakutshela amaplani wami. Yes. Ubone nje sengikwibhano Okay, ngiyakuphi into enzakalayo. Cha, Uba- sibe sikhuluma ley'nkinga lezi ngicela bengiphakele ukudla. yo. Ngicela ngiyiphakele. Mina ngazi ukuthi bandla baphathane kahle. Ngimangeleke njengoba engasafuni ukuthi ayomphakela. Wazi